Uyakholelwa ukuthi isinqumo esisodwa kuphela singashintsha ngokuphelele indlela yokuphila kwakho. Ngoba yilokho kanye okwenzeka kimi. Bengingenayo imali, bengingaqedanga izifundo, ngingelutho olucacile engingalulandela. Kodwa ngathatha isinqumo esisodwa, futhi konke kwashintsha. Futhi namuhla ngizokukhombisa ukuthi siyini lesi sinqumo, kungani sinamandla kangaka, nokuthi ungakwazi kanjani ukusisebenzisa ukuguqula impilo yakho, noma ngabe usephukile, ulahlekile noma uzizwa usenkingeni engenamphumela. Manje, ake ngikutshele okuthile okungase kubonakale kungelona iqiniso. Ukuthola imali kuyinto elula kunazo zonke emhlabeni. Ngiyazi ukuthi lokho kuzwakala kuyisiphukuphuku, kodwa kuyiqiniso. Futhi uma uqhubeka nami kuze kube sekupheleni kwaleli vidiyo, ngizokukhombisa ukuthi kungani ngisho lokho. Wake wazithola usendaweni okungathi yonke into imile. Ufisa ushintsho kodwa akwazi ukuqhubekela phambili. Lokho kwenzeka kubantu abaningi. Futhi cishe njalo kuba ngenxa yalokho okukodwa, ukungabi nasinqumo sangempela. Iqiniso ukuthi abantu abaningi abaqondi kahle ukuthi kusho ukuthini ukuthatha isinqumo. Badida isifiso nesinqumo. Bathi ngifuna umsebenzi ongcono, ngifuna ukuvula ibhizinisi lami, ngifuna ukufuduka ngiye kwenye indawo, kodwa eqinisweni baqhubeka bempilo efanayo, benza izinto ezifanayo, becabanga ngendlela efanayo, bathola nemiphumela efanayo. Uyazi ukuthi kungani kunjalo? Ngoba abakenzanga isinqumo sangempela. Isinqumo asisiwona umcabango odlulayo. Isinqumo yisinqumo esishukumisayo, esiphuma enhliziyweni nasekuzimiseleni, ngisho noma ungakazi ukuthi uzosifeza kanjani. Inkinga enkulu ukuthi safundiswa ukuthi singathathi isinyathelo ngaphandle kokubona indlela yonke. Safundiswa ukuthi sincike ezimweni, kanti iqiniso lithi izinqumo yizo ezakha izimo. Awudingi ukwazi ukuthi uzokwenza kanjani. Okudingayo ukwazi ukuthi yini ofuna ukuyenza, kungani uyifuna. Okunye kuzolandela. Ngikubona lokhu njalo. Abantu bathi bazoqala uma sebenemali. Kodwa akekho oqonda ukuthi imali ayizukufika ngaphambi kwesinqumo. Lapha kukhona isibonelo esingikhohlwayo. Ngake ngahlangana nombhangqwana osemusha, uPat noJohn, ehhotela eliseToronto. Babefuna ukuthenga ikhaya. Babenezifiso kodwa bathi asinayo imali. Ngababheka emehlweni ngathi anidingi imali manje. Okudingayo isinqumo. Lokho kwabamangaza. Kodwa yilokho okwenzeka empilweni. Imali iqala ukunyakaza kuphela uma usushilo ngobuqotho ukuthi wenza isinqumo. Lokho umlayezo ocacile owuthumela endaweni yonke, futhi lo myalezo ubizwa ngokuthi isinqumo. Bangaki abantu abasebephambi kwephupho kodwa bama ngoba bengenazo izinsiza? Ngifuna ukuya ohambweni, kodwa akusiyona isikhathi. Ngifuna ukushintsha umsebenzi, kodwa kunezinkokhelo okufanele ngikhokhe. Ngifuna ukuvula ibhizinisi, kodwa ngidinga ukuqinisekisa ukuphepha. Futhi bahlala bephinda balinde baze baguguleka. Akudingeki ukuba nezifakazelo zokwenza isinqumo. Okudingayo isibindi sokuqala lapho ungakaboni lutho. Futhi uma ucabangisisa, abantu abadumile emlandweni abakwazanga ukuqala beqinisekile. UThomas Edison wehluleka izikhathi ezingaphezu kwezinkulungwane ezimbili ngaphambi kokuthi athole indlela yokwenza isibani sikagesi. Wayengenayo indlela ecacile. Kodwa wayenesinqumo esingathinteki. Uma usuthatha isinqumo sangempela, indawo yonke iqala ukuvumelana nawe. Kungathi ushaya ithoni entsha ephezulu, bese izixazululo ziqala ukuvela. Kodwa lezo zixazululo aziqhamuki ngaphandle kwesinqumo sokuqala. Ngisho nezifundo zesayensi zisekela lokhu. Ucwaningo olwenziwe yi-American Psychological Association lukhombisa ukuthi izinqumo ezizimisile zandisa kakhulu amazinga edopamine ebuchosheni, i-neurotransmitter ehlotshaniswa nokugqugquzela, ukugxila nokusebenza. Ngamanye amazwi, ukuthatha isinqumo kushintsha ngempela indlela umzimba nengqondo yakho esebenza ngayo. Futhi lokhu kusaqala. Uyazi yini okunye okugcina abantu bengenzi isinqumo? Ukwesaba ukuphazama. Ukwesaba ukungaphumeleli.
Kodwa ake ngikubuze, yikuphi okwesabisa kakhulu? Ukwehluleka noma ukuphila impilo engaphelele? Ubuhlungu bokwehluleka buyadlula. Kodwa ubuhlungu bokungaphili ngokuphelele buhlala unomphela. Futhi ungayiqondi kahle, angisho ukuthi wenze izinqumo ezingacabangelwanga. Ngisho ukuthi wenze lokho inhliziyo yakho esivele iyakwazi. Uyazizwa. Kuyileyo mbono ehlala ibuya njalo ngaphambi kokulala. Yileyo mizwa ephikelela ngesikhathi sokuthula. Le impilo yakho ikubiza ukuthi uyiphile ngobuqotho. Manje ungase uzibuze, kuthiwani uma ngiphazama? Futhi ngizokuphendula ngenye imibuzo, kuthiwani uma uphumelela? Kuthiwani uma impilo yakho iguquka ngokuphelele? Kuthiwani uma kungakapheli unyaka, ubheke emuva ubone ukuthi konke kwaqala ngalolo suku lapho wathatha khona isinqumo? Ngiyakwazi kahle ukuthi lokhu kusebenza kanjani ngoba ngikuphile. Bengiwumuntu ojwayelekile. Ngisebenza emisebenzini ephansi, ngiswele, ngingenasikhathi esizayo. Kodwa ngelinye ilanga, ngenza okwehlukile. Ngathatha isinqumo esibalulekile, angisafuni ukuphila impilo evamile nenjwayelo. Futhi ngaleso sikhathi ngqo, kwaqala ukuvuleka iminyango, owodwa ngemuva komunye. Angizange ngazi ukuthi konke kuzokwenzeka kanjani, kodwa ngangazi ukuthi kufanele kwenzeke. Futhi lokho kwakwanele. Engifuna ukuqonda ukuthi amandla awasekutheni okwenzekayo ngaphandle, asekuwena. Futhi lawa mandla asekhona manje, kulesi sikhathi. Isinqumo sangempela sifana nethunga elikhanyayo elingacimeki. Impilo iqala ukuhambisana nalabo abanokwesaba ukucacisa indlela. Uma uzizwa sengathi isikhathi sesifikile, lokho kusho ukuthi mhlawumbe isikhathi sesidlulile. Futhi uma uthatha isinqumo ngobuqotho, amandla akho ayashintsha, indlela okhuluma ngayo iyashintsha, nomzimba wakho uyashintsha. Uqala ukuziphatha njengomuntu osevele eqalile uhambo. Lokho kushintsha yonke into ezungezile. Abantu abaningi ngeke bakuqonde lokho. Kodwa wena uyaqonda. Ngoba uma usufike lapha, kusho ukuthi kukhona okuthile ngaphakathi kuwe okulungele ukuguquka. Futhi into eyodwa kuphela edingekayo kule nguquko, isinqumo. Uke wabona ukuthi abantu abaningi baphila impilo efanayo nsuku zonke, unyaka nonyaka. Baguqula imisebenzi, bayashintsha imizi, kwesinye isikhathi bafudukela komunye umuzi kodwa ngaphakathi, akukho okushintshayo. Yingoba inkinga ayikho ezimweni, kodwa isezingeni lokucabanga abangaphakathi kulo. Konke emhlabeni kuyazamazama. Konke. Kufaka nawe. Futhi into oyidonsela empilweni yakho ihlobene ngokuqondile namaza engqondo oyakhayo. Lokhu akusikho nje ukucabanga okuhle, kuwumthetho wemvelo we-physics. Ukuqhaqhazela kuwumthetho wemvelo wendawo yonke, okufana nokudonselana komhlaba. Ucabanga ukuthi ufuna imali eningi, kodwa usephila esikhathini sokuswela. Uthi ufuna impilo engcono, kodwa usaphendula ngokwesaba, ukungabaza, nokungazethembi. Kwenzekani? Udonsela leyo nto osevele unayo empilweni yakho. Ngoba ingqondo yakho isebenza ezingeni elifana nento ofuna ukuyigwema, hayi into ofuna ukuyifinyelela. Ngihlale ngisho ukuthi ukucabanga akukhona nje ukucabanga, kuwukuhlala. Uhlala emicabangweni yakho. Uhlala kuyo. Futhi leyo micabango inquma ukuthi uzizwa kanjani, wenza kanjani, futhi ekugcineni uphila kanjani. Ingqondo yakho ifana nomsakazo. Uma usethwe ezingeni eliphansi, uzokuzwa umculo odabukisayo usuku lonke. Awukwazi ukulindela ukuzwa ingoma yempumelelo uma usaxhunywe kusiteshi esiveza ukwehluleka. Ngakuzwa lokhu ngesikhathi ngifunda imfundiso kaNapoleon Hill, ikakhulukazi isahluko esikhuluma ngesinqumo. Kodwa impilo yami yaqala ukuguquka ngempela lapho ngiqonda ubuhlobo obuphakathi kwesinqumo nezinga lokuzamazama kwengqondo. Ngaqonda ukuthi imiphumela engemihle engangihlangabezana nayo yayibangelwa ukuthi ngangibanjwe ukucabanga okuncane. Ngangingacabangi okukhulu, ngizibona ngincane nomhlaba wawuphendula ngendlela efanayo. Wake waqaphela ukuthi uma ugcwele ugqozi, unamandla amaningi, izinto zihamba kahle. Isikhathi sibonakala sanele, abantu bayakubona, imibono ivele ngokucacile.
Lokho kwenzeka ngoba isikhashana uthuthele ezingeni eliphakeme. Inkinga ukuthi abantu abaningi abakwazi ukuhlala kulelo zinga. Babuya besaba, bakholelwa ekuswelweni, baphinde babuyele ekuphileni okuvamile. Futhi lokho kwehlisa amandla abo futhi. Kwaze kwaba yilapho ngaqonda ukuthi kwakudingeka ngigcine ingqondo yami ixhumeke nezinga lalokho engangikufisa, hayi okwakungihlekisa noma okwakungesabisa. Kusukela lapho izinto zaqala ukwenzeka ngempela. Angizange ngazi ukuthi zizokwenzeka kanjani. Kodwa ngangazi kahle ukuthi ngifuna ukuya kuphi. Ngaphoqa ingqondo yami ukuthi ihlale lapho, ngisho noma konke okwakungaphandle kwakuphikisana nalokho. Isayensi isiqinisekisile ukuthi lokhu akuyona inganekwane. Ucwaningo lwe-neuroscience lukhombisa ukuthi ingqondo yethu isebenza njengomthumeli nomamukeli wamaza kagesi kazibuthe. Imicabango emihle enokugxila ezinjongweni ivusa izingxenye zobuchopho eziphathelene nobuciko, ukuxazulula izinkinga, nenkuthalo, okuyizinto ezidingekayo ukuze uthuthuke. Kanti imicabango engemihle esekelwe ekwesabeni ivusa uhlelo lwe-limbic, olufaka umzimba esimweni sokusinda futhi luvimbele lezo zindlela ezifanele. Ngakho yebo, imicabango yakho idala ngokoqobo isisekelo impilo yakho eyakhelwe phezu kwaso. Cabanga manje ngalokhu, ufuna ukuguqula impilo yakho. Ufuna ukuhola okwengeziwe, uphile kangcono, uphumelele amaphupho akho. Kodwa uzungezwe abantu abakhala njalo. Nsuku zonke uthi, anginazo izikhathi, izinto zinzima, izwe seliphenduke kabi. Ungalindela kanjani ukuthi ukhuphuke uma uxhumeke nakho konke okukudonsela phansi? Kufanele ushintshe imvamisa yakho. Kufanele ukhethe nsuku zonke ukuthi uzosebenza ngezinga laleyo mpilo ofuna ukuyiphila. Lokhu akusho ukuthi kufanele ungazinaki izinkinga. Kusho ukuthi akufanele uzivumele ukuba ziphathe amandla akho okuzamazama. Nansi into engaguqula konke, ungakwazi ukuqeqesha ingqondo yakho ukuthi ihlale kumazinga aphakeme okudlidliza. Kanjani? Ngokusebenzisa umcabango, ukuphindaphinda amazwi aqinisayo, kanye nokufunda nsuku zonke okuqukethwe okuphakamisa izinga lakho lokucabanga. Mina ngangikwenza lokhu nsuku zonke, ngokungaphuthelwa. Ngafunda incwadi ethi cabanga ucebe usuku ngalunye, ngibhala izinhloso zami, ngiphinde engqondweni yami ukuthi ngifuna ukuba ubani. Ngisho noma lutho lwalubonakala lusebenza ngaphandle, ngangiqhubeka. Ngoba ngaphakathi kimi, sengase ngafika. Futhi uma usukhona ngaphakathi, ngokuhamba kwesikhathi, nomhlaba ongaphandle uyaphendula. Kodwa lokho kudinga ukunaka. Ingqondo yakho injenge-thermostat, ihlale ibuyela ezingeni eliyijwayele. Ngakho-ke uma ufuna ukushintsha, kufanele uyilungise ngamabomu. Ingabe isethwe ekusweleni, emikhawulweni, ekungabazeni? Yishintshe. Kumele isethwe enothweni, ekwandeni, nasekuzethembeni. Ungalindi ukuvunywa. Iningi labantu lizocabanga ukuthi uphupha kakhulu. Abanye bangahle bamhleke. Kulungile lokho. Basemazingeni ahlukile okudlidliza. Ungakuthathi njengokudelelwa. Kuthathe njengesiqinisekiso sokuthi usendleleni efanele. Ngoba noma yikuphi ukuguquka okukhulu kuqala ngokungakhululeki. Akukhona ngokuba nethemba nje. Kukuhambisana nengqondo yakho nalokho okuyiqiniso kuwe, noma kungakabonakali okwamanje. Ngoba konke okubona kukuzungezile, le foni, lesi sihlalo, le vidiyo, kwakuyimicabango kuphela phambilini, ukudlidliza amandla. Nawe unjalo? Ungukudlidliza. Ungamandla asehamba. Futhi ungakhetha manje ukuthi uqhubeka yini nokuphila ngohlobo olufanayo noma ukhuphukela ezingeni elisha lokuphila. Ezingeni lapho inotho ingesisiphambeko kodwa iyinsakavukela. Ezingeni lapho ukwesaba kungabusi kodwa kukuphakamisa. Ezingeni lapho ungaphili nje kodwa uhlala impilo yangempela. Abantu abaningi baphila beboshwe yilokho abangakubona, abangakuthinta, abangakukala. Bakholwa kuphela kulokho okubekwe phambi kwamehlo abo. Lokho kungenye yezithiyo ezinkulu kunazo zonke. Ngoba konke okuguqula impilo yethu ngempela kuqala kokungabonakali. Kuqala engqondweni. Kuqala ngokholo.
Kuqala ngesithombe esingaphakathi esingakabi nesimo esibonakalayo, kodwa esesivele sishaya ngaphakathi kwethu. Abantu abaningi banamathele kakhulu ezinzwaneni zabo, kulokho okubonwa ngamehlo, okuzwa izindlebe, okuzwayo umzimba, baze bahluleke ukuqonda ukuthi lezo zinzwa zakhelwe ukubona umhlaba onjalo njengoba unjalo, hayi njengoba ungaba khona. Uma uphila ngokusekelwe kulokho izinzwa zakho ezikukhombisa khona kuphela, uhlale unqunyelwe kulokho okukhona kakade. Kodwa ukudala kwangempela, ushintsho, ukunqoba, ukweqa, konke lokho kuqala endaweni engabonakali. Endaweni ingqondo kuphela engayifinyelela. ULincoln wake wathi ukukholwa kuphela kulokho okubonakalayo nokuthintakayo akusikho ukholo lwangempela. Ukholo lwangempela ukubona lokho okungakabikho, kodwa uzizwe sengathi sekuvele sekhona. Futhi yilolu hlobo lokholo oluyakwazi ukunyakazisa izintaba. Abantu bayahluleka ngoba abaqondi ukuthi le nqubo isebenza kanjani. Bathi, ngiyakholwa kodwa angiboni ukuthi lokhu kuzokwenzeka kanjani. Bese beqala ukungabaza. Bayekethisa. Babuyele endaweni ababekuyo phambilini. Kodwa ukholo lwangempela aludingi ubufakazi. Ludinga isinqumo nokuphikelela. Ludinga ukuthi ubone ngamehlo engqondo yakho lokho okungakabi sobala emhlabeni ongokoqobo. Lokhu kungikhumbuza isenzakalo engisigcinile enhliziyweni yami kuze kube namuhla. Ngangingekho eLondon, engqungqutheleni, kwase kufika owesifazane osekhulile ngemuva komcimbi. Emehlweni akhe kwakukhona izinyembezi. Wathi ulalela ama-audio ami nsuku zonke, kodwa usalokhu engakwazi ukukholwa ukuthi angakwazi ukushintsha impilo yakhe. Wakhulela ezwa ukuthi uyisiwula, angeke aphumelele, akafanele izinto ezinkulu. Leyo mizwelo yayingakaphumi engqondweni yakhe. Ngabe ngathini kuye? Ngathi, awudingi ukulwa naleyo mizwelo. Khetha nje elinye izwi ozolithobelayo. Elivela ngaphakathi kuwe, hayi elavela emlandweni wabanye. Ngamcela ukuthi avale amehlo akhe. Ngamcela ukuthi azibone enjalo njengoba efuna ukuba. Azibone engowesifazane oqinile, othembekile, ocebile, ojabulayo. Wathula isikhashana. Futhi ngesikhathi evula amehlo, kwaba khona ukukhanya okusha emehlweni akhe. Akuzange kushintshe umhlaba. Ushintshe yena. Yilokho kanye okwenziwayo. U-Einstein wathi umcabango ubaluleke kakhulu kunolwazi. Futhi wayelungile. Umcabango uyisethulo salokho okusazokwenzeka empilweni yakho. Kuyindawo lapho wakhe khona umhlaba ofuna ukuphila. Kodwa qaphela, ukucabanga akusho ukuphupha ngephupho elingenasisekelo. Kuukwakha umbono ongaphakathi ongakaqiniseki ngokomzimba, ngemininingwane eminingi nangesasasa elikhulu, kuze kube umzimba wakho uqala ukusabela njengokungathi konke sekuyiqiniso. Ingqondo yakho iqala ukuthumela izimpawu okungathi usuyiphila leyo ndaba. Futhi yilapho umlingo uqala khona. Isayensi ibiza lokhu ngokuthi ukubhalwa kwangaphambili kwezinzwa zobuchopho. Ucwaningo olwenziwe e-University College London lukhombisa ukuthi uma umuntu ecabanga ngento ethile eneminingwane egcwele, izindawo zobuchopho ezisebenzayo ziyafana nalezo ezisebenzayo uma eqobo eqhubeka nalowo msebenzi empilweni yangempela. Lokho kusho ukuthi umzimba wakho awukwazi ukuhlukanisa phakathi kweqiniso nokucatshangelwayo, inqobo nje uma lokho kucatshangelwayo kunamandla anele. Yingakho ukubona ngeso lengqondo lokho okufisayo, ngendlela ecacile nokuqhubekayo, kunamandla amakhulu. Uqala ukuhambisana ngokuvibeza naleyo mpilo ofuna ukuyidala, noma ingakabonakali. Uma imvamisa yakho ishintsha, nezindlela zakho zishintsha. Indlela okhuluma ngayo iyashintsha. Imikhuba yakho iyaguquka. Futhi umhlaba okuzungezile uphoqelekile ukuzivumelanisa nalokho. Kodwa nansi into ebaluleke kakhulu, kufanele ukholwe ngomfanekiso ophethe ngaphakathi kuwe. Kufanele uthembele kokungabonakali. Noma ngabe akekho okukholelwayo. Noma izinto ezizungezile zithi ngeke kwenzeke. Lapho uJohn F. Kennedy ememezela ukuthi umuntu uzogibela enyangeni ngaphambi kokuphela kweminyaka 10, wayengazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Kodwa wayazi ukuthi kuzokwenzeka.
Lelo themba kwakuyilo elahlanganisa ososayensi, izinsiza, imibono nobuchwepheshe obanele ukuze leyo mbono ibe yinto ebonakalayo. Wadweba isithombe esicacile nesinamandla engqondweni yakhe, baze abanye baqala ukusibona nabo. Futhi lokho kungenzeka nawe. Umfanekiso ongaphakathi kuwe uyimodeli. Uyisifanekiso. Futhi impilo yakho iyaqala ukwakheka ngezinqumo ozigcina ngaphakathi. Kodwa qaphela, le nqubo ayiyona into eyenzeka ngokuthula. Awukwazi ukuhlezi nje, usuke uyicabanga ngezikhathi ezithile, ulindele ukuthi izinto zenzeke. Kufanele ubephila lowo mfanekiso. Yenza sengathi usuvele ukwenzile. Khuluma njengomuntu osuphumelele. Cabanga njengomuntu osefikile. Futhi wenze lokhu nsuku zonke. Ngoba uma ingqondo yakho nezenzo zakho zihambisana nomfanekiso ongaphakathi, uqala ukuvusa amandla amakhulu akuwe. Mhlawumbe awukaze ufundiswe ukwenza lokhu. Lokho kulungile. Asifundiswanga ukusebenzisa ingqondo ngendlela efanele. Esikoleni sasifundiswa ukufunda ngamazwi, ukuphindaphinda, nokulalela, kodwa asizange sifundiswe ukupha amandla umcabango, ukudala, nokuthembela kokungabonakali. Yingakho abantu abaningi behlala bengakafinyeleli emandleni abo aphelele. Ngoba abazi amandla asebakhanda. Kodwa manje usuyazi. Futhi ngalolo lwazi kuza nesibopho esisha sokusebenzisa lawo mandla. Ukuyeka ukubheka ngamehlo ezicapha kuphela, bese uqala ukubona ngamehlo engqondo. Ngoba konke okufisayo sekukhona, akubonakali nje. Futhi kunguwe okufanele ukukhiphe. Ngakho uzibuze, yisiphi isithombe ophethe ngaphakathi kuwe? Sikukhuthaza noma sikugqugquzela ukuba uhlehle? Sikusunduza phambili noma siyakumisa? Mhlawumbe isikhathi sesifikile sokukhetha omunye umfanekiso. Lowo okumele wena ngokweqiniso. Lowo okuphoqa ukukhula. Lowo, ngokuhamba kwesikhathi, ozoba iqiniso lakho elisha. Ngoba konke kuqala kanjalo, ngesithombe esingabonakali. Abantu abaningi benza izinqumo njengokungathi bazama amanzi ngonyawo. Bathi, ngizozama, ngizoqala uma izinto sezingcono, ngizokwenza uma sengithole ukuthula. Kodwa lolu hlobo lwesinqumo akusona isinqumo sangempela. Yifiso egqoke isifihlabuso sokukhetha. Ngoba isinqumo sangempela sinephawu elilodwa eliqondile, asiluhlehliswa. Uma usunqume ngempela, awekho amuva. Uzibophezela ngokomzwelo kulokho okukhethile. Futhi lapho lokho kwenzeka, konke okungaphakathi kuwe kuqala ukuhamba ngaleyo ndlela. Abantu abaningi abaqondi ukuthi ukwenza izinqumo kufanele kube yinto ojwayele ukuyenza. Akuyona into oyenzayo ngezikhathi ezithile noma kuphela lapho izinto sezivumelana nawe. Ukwenza izinqumo kuyindlela yokuphila. Kuyisimo sengqondo. Kuukuzimisela ngaphakathi kokungamukeli okungaphansi kwalokho okwaziyo ukuthi okufanele. Futhi lapho lokho sekuyingxenye yakho, iminyango iyaqala ukuvuleka, hayi ngoba umhlaba ushintshile, kodwa ngoba wena ushintshe indlela obhekana ngayo nawo. Ngibona abantu abakulindele imvume yokuphila impilo abayifisayo. Balindele ithuba elifanele elingeke lifike. Bathi bazothuthela kwenye indawo uma sebegcine cishe izigidi ezintathu zamakhulu namashumi ayisithupha ezinkulungwane zamarandi aseNingizimu Afrika. Bathi bazovula ibhizinisi uma sebebulungile ngokwanele. Bathi bazotshala imali kubo uqobo uma sebene isikhathi esanele. Futhi isikhathi siyadlula. Impilo iyadlula. Futhi amaphupho abo aqhubeka ehlehliswa. Iqiniso lithi, isikhathi esiphelele ngeke sifike. Kufanele unqume manje. Phakathi nodweshu. Phakathi kokwesaba. Phakathi kokungabaza. Ngoba amandla esinqumo asekhona khona kanye lapho. Ngihlala ngikhumbula uSir Edmund Hillary, umuntu wokuqala ukukhuphuka entabeni iEverest. Wayengumfuyi bezinyosi waseNew Zealand. Akekho owake wambona njengomuntu okwazi ukukhuphuka izintaba kakhulu. Uyazi ukuthi wathola nini indlela eya phezulu entabeni? Kwathi esevele ekhona phezulu. Ngoba izinto zisebenza kanjalo, awutholi indlela ngaphambi kokuthi uqale, uyakha indlela njengoba uhamba.
Futhi indlela yokuhamba phambili eyodwa kuphela, ukwenza isinqumo esiqinile. Isinqumo esingavumeli izaba noma ukubuyela emuva. Uma ukwenza izinqumo sekuyinsakavukela, uqala ukuqeqesha ingqondo yakho ukuba yenze. Uyeka ukuxoxisana nokungabaza, uqale ukuhamba ngokuzethemba. Futhi uyazi yini okuthakazelisayo? Kusukela ngesikhathi uqala ukwenza ngokuzethemba okunjalo, abantu abaseduze kwakho bayashintsha. Nendawo ozungezile iyashintsha. Kuphuma amathuba. Kunjengokungathi umhlaba wonke ubulokhu ulinde ukuthi wena uvumelane nalokho othi uyakufuna. Kodwa ngiyazi ukuthi mhlawumbe ucabanga lokhu manje, kwenzekani uma nginquma kube yiphutha? Leyo yindlela evame kakhulu evimbela abantu. Kodwa ake ngikubuze umbuzo, kwenzekani uma ungakaze wenze isinqumo, uchithe impilo yonke yakho uzibuza ukuthi kwabe kuyoba kanjani? Ubuhlungu bokuzisola buhlala budlula ubuhlungu bokwehluleka. Ngisakhumbula kahle usuku enganquma ngalo ukuyeka konke. Bengingenaso isiqu semfundo ephakeme, bengingakaze ngisebenze ebhizinisini, bengingekho neze nemali. Kodwa nganquma ukuthi ngizoguqula impilo yami. Futhi kusukela kuleso sinqumo, ngaqala ukufunda ngokuzimisela okukhulu, ngafuna abafundisi, ngazihlanganisa nemibono eyayingiphakamisa. Isinyathelo ngasinye engasithathayo sangisondeza eduze naleso sibonelo engangisihleli ngaphakathi kwami. Kwakungekho lula. Kodwa kwaba yinto eguqula konke empilweni yami. Manje sengifuna ukukunikeza inselelo. Khetha inhloso eyodwa oyibekile eceleni isikhathi eside. Eyodwa kuphela. Into ebelokhu ifutha ngaphakathi kuwe izinyanga, mhlawumbe iminyaka. Futhi ezinsukwini ezingama-21 ezilandelayo, yenza yonke imini njengokungathi leyo nhloso isiyiqiniso. Njengokungathi akukho kusathandwa. Njengokungathi usuwumuntu ohlala kuleyo ngqophamlando. Vuka usuku ngalunye nale nhloso engqondweni. Khuluma ngayo. Bhala ngayo. Yenza izinqumo ngokususelwa kuyo. Buka ukuthi kwenzekani. Uzobona okuthile okuthakazelisayo kakhulu. Uma ingqondo izibophezele ngempela, iqala ukubuka umhlaba ngendlela ehlukile. Uzobona izixazululo lapho phambilini ububona khona izithiyo kuphela. Uzobona abantu bevela nezixhumanisi ezidingekayo. Imibono izoqhamuka ngaphandle kokulindelekile. Futhi akusikho ukuhambisana kwephutha. Kuyazamazama. Kuukulungelelana. Kuukuthi usuphethe umlayezo ku-universe othi ngikulungele. Kodwa qaphela, ungakulindeli ukuhalaliselwa. Abaningi ngeke baqonde. Bazocabanga ukuthi uyashesha, unesibindi esingaphezu kokulinganisela, mhlawumbe awunakho ukuzibophezela. Ngoba basalokhu behlala ngaphakathi kwalokho abakubiza ngokuthi ukweqa okungokoqobo, leso sizathu abasetshenziswa abesaba ukwenza ushintsho. Kodwa wena awuyena omunye wabo. Ukhona lapha ngoba uzwa sengathi yisikhathi sokuguqula izinto. Futhi uma uzizwa kanjalo, landela lowo muzwa. Ngoba lowo muzwa ulungile. Yenza isinqumo sibe yinto ojwayele ukuyenza. Yeka ukwenza izinqumo ngomqondo ongakholeki. Yenza isinqumo ngokuqonda. Ngokunamandla. Ngobuqhawe. Futhi wamukele imiphumela yobukhulu obuza nayo. Impilo oyifunayo ikusendaweni engaphesheya kwaleso sinqumo. Futhi uma usuyiwelile leyo migqa, ngeke usafuna ukubuyela emuva kokuthi ungubani phambilini. Ngoba uzobona ukuthi okukuphela kwento ebikuhlukanisa kulokho obekufisa kwakuyilokho okungakaze kwenziwe isinqumo. Konke kuyashintsha ngesikhathi esinqumo sithathwa. Hayi lapho usufunde okuningi. Hayi lapho izinto sezihlangene kahle. Kodwa lapho uyamukela ngenhliziyo yonke ukuthi ufanelwe okwengeziwe futhi uzibophezele kukho. Isinqumo siyaguqula. Sishintsha imvamisa yakho, sivuselela amandla akho angaphakathi, futhi sidlulisa umhlaba wonke ukuba usebenzele wena. Futhi uma usufinyelele lapha, kusho ukuthi kukhona ngaphakathi kuwe okulungele lesi sinyathelo esilandelayo. Futhi ngifuna ukumema ukuthi uqhubeke ukhuphuka. Ividiyo elandelayo esivele esikrinini sakho izokwenyusa isinyathelo esisodwa kule ndlela.
Izokwandisa ukuqonda kwakho kakhulu futhi ikusize ube ngcono ngephesenti elilodwa kunalokhu onakho manje. Futhi leli phesenti elilodwa lenza umehluko omkhulu. Ngiyabonga ngokuba nami kuze kube lapha. Ngizobe ngikulindile kuvidiyo elandelayo. Ake sikhuphukele ndawonye esinye isinyathelo kulo hambo lokuguqulwa.